Njengoba namhlanje kuhlangana iminyaka emibili kwakhothama uBhejane, iSilo uZwelithini kaBhekuzulu, Inyosi ubaba uBuzetsheni Mdletshe owayesebenzisana neSilo iminyaka engaphezu kwamashumi amane, uchaze impilo ayeyiphila neSilo. Ngesikhathi ekhuluma emsakazweni ukhozi namhlanje ekseni ubaba uBuzetsheni Mdletshe Inyosi kaBhejane iSilo uZwelithini kaBhekuzulu wakhothama ngomhla zi-12 zinsuku kuNdasa wangonyaka u2021 uchaze impilo ayeyiphila eduze kweSilo njengesibusiso. Inyosi edabuke Mdletsheni iqhakambisile ukuthi okuningi yakufunda kuSilo ikakhulukazi esikhathini lapho ezazikhuluma khona nabantu. Ngangakazi ngicabanga ukuthi namhlanje ngiyabengixoxa nesizwe sengibuka isibusiso sangempela ngesikhathi uphambi kweSilo uhlezi nje usovalweni lokuthi isilwane lesiphambi kwami kodwa nje ke angithi bakwethu konke ngasemdletsheni angifundanga lutho emdletsheni olungangilufunde esilweni sisesigodlweni siphumele sikubantu baso. Umdletshe ukhulume nangezinto ezazimkhuthaza ekhasheni iSilo samabandla indlovu nebatha. Ukujula okukhulu wena wesandlo kwakusuka emuva obaba babethi mabexoxa ngobukhosi bakwaZulu kusukela enkosini uShaka nabo babexoxelwa uzwe ngempela ukuthi owayehlezi lesihlalo wayeyisidalwa esisuke kangakanani ngobuhlakanipha nangamandla abekwe kuye. Inyosi ikhumbule indlela eyayisithopha ngayo iSilo esesakhothama uZwelithini kaBhekuzulu. Ngothi ngana likandaba usongana lombelebelo nomanqubeni kwaze kwasamanquma esebikelana noma mhlambe ngingenise neSilo sakwanodwe ngumsimo udobele ngeSilo baphothi mangithi amaqhathi sikunjani kadama edubele ezilini ezinye edubele emasini okuyiSilo esakwazi ukuhlanganisa abamhlophe noZulu. Umdletshe uchaza usuku lwanamhlanje njengosuku lwenjabulo njengoba ilanga lashone laphinde laphuma kwaZulu. Silindo kuhle ngidi eindabeni zeSABC. Inkonyama uMisuzulu kaZwelithini uthi kuningi kakhulu akufunda esilweni esebuza uBhejane ephuma esiqiwini onguyise. Namhlanje ke ubevakashele endlini zokusakaza eSABC eThekwini. Ekhuluma emsakazweni oyisikhondla khondla kulelizwe ukhozi umphame ephuce ikhubalalo inyanga uchaze kabanzi ukuthi lusho ukuthini kuyena usuku lwanamhlanje na. Kwaba isikhathi leso sokuvula ikhasi elisha empilweni yami, empilweni yendlunkulu nasempilweni yesizwe sonkana. Ekutheni isihlangu insika yesizwe ngalolu suku eminyakeni emibili edlule yayisiwile. Uchaza kabanzi ngezifundo ayifunda kuyise umdlokombane evukume ngentaba ovukudla amadoda. Inhlonipho esizweni ukuzazisa njengesizwe namasiko ethu nosikompilo lwethu njengesizwe. Ingonyama uMisuzulu kaZwelithini wethembiso ukuthi uzoqhubeka la kugcine khona iSilo esebuza uBhejane ephuma esiqiwini. Umdlokombane konke asibusise ngakho okuhle sizogcina njengesizwe. Sizogcina njengesizwe ngoba negama liyasho ukuthi into enhle yabonelwa futhi into enhle iyagcinwa. Uthi ke ongabonwayo usibusise kakhulu isizwe samaZulu. Umhlaba ikhona Zulu mnyama uNkulunkulu asebheke kulesi sikhathi samanje ukuthi senza kanjani ngawo. NginguCalvin wakwaDludla eindabeni zeSABC. Undunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu Buthelezi uthi mkhulu kakhulu umsebenzi owenziwa iSilo esebuza ingonyama uZwelithini kaBhekuzulu ubevakashele izindlu zokusakaza eThekwini namhlanje. Imbabazane emahaqa ithi phakathi kwezinto ezinkulu eyazifunda kumdlokombane
inhlonipho. Into yakhe enkulu engeke ngiyikhohlwe uma nami ngisaphila inhlonipho. Isihlonweni esikhalela amabhunu emadlebeni kwaze kwasa oFoster bethintitha sithi kunabantu abathile ababecabanga ukuthi yena uyisondeze eSilweni nje ngoba kukhona kuncengile kanti cha akunjalo. Ukhuluma nje kwaze kwanona bese ngathi ufake neindaba zombusazi sengathi mina khona enguphendlela iqembu lepolitics ukuhlangana kwegazi lethu kabili kangaka kunganako kwenziwe singathi akukho kanti awuzwe ukuthi umzoko Buthelezi kade wakhonza endlenkulu. Isibhamu esiqhume phezulu kwezintaba zengwavuma kwazamazama ezobombo sithi asikaze simbone umuntu okhathalela abantu njengengonyama eyebuza umdlokombane. Into esiphethe kabi emthiyane isizwe sonke eSouth Africa uphofu nendlala. iSilo Njengoba akekho umuntu engimaziyo obekhathaza ubuhlwempu besizwe sakhe. Ingonyama uZwelithini kaBhekuzulu indidandidane edidi insuku namhla uKandaba ibuya phesheya uZulu nendlunkulu babemlinde ngakusasa yakhothama ngomhla ziyishumi insuku kuyena uNdasa kwaba ukushona kwaloke ilanga kwaZulu njengoba seliphinde laphuma nje. NginguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC.